Hallelujah. Greetings in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus. Ngiyanibingelela egameni elihle, igama uKristu Jesu, okungaye ke thina sithethelelwe izono bafowethu, nokungaye uNkulunkulu uyabuyisana nathi ewubaba uNkulunkulu. Kangangokuba uma sivuma mfowethu uKristu mengqonqoze enhliziyweni zethu, simvulela uNkulunkulu uthi daily zonke insuku, in the morning ekuseni. uNkulunkulu uthi I renew my mercies, ngivuselela umusa wami phezu kwempilo zenu, phezu kwempilo yakho naphezu kwempilo yami. uNkulunkulu azathi uma uvuma ubudodana kimi, yayibona, uma uvuma ubudodana kimi, mina Jehova Baba uNkulunkulu iphunga engilizwa kuwe, akubesaba ileli phunga unalo ungakamukela uKristu njengenkosi nomsindisi kuwe, kodwa kuba yiphunga manje likaKristu losephila kuwe, the Christ that is formed and forming in you. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu bafowethu ngaleyo privilege, siyambonga uNkulunkulu bafowethu ngaleli lungelo alandele bani. Hallelujah. Alandele bani. And let me also welcome you, Ganzawethu, to the sanctuary. Welcome to you, the friends of the sanctuary. Welcome to you, our visitors at the sanctuary. And welcome to those of you who stumble upon the teachings at the sanctuary on YouTube. Yeah, it's not really what you stumbled, but uNkulunkulu nomona ngawe, uNkulunkulu nechisakalo ngawe. Kunezinto afuna ukwambulela zona, kunezinto afuna ukwazisa zona, ukuze ube nokuqonda nokwazi okupheleleyo, nobuhlakani okupheleleyo. Hallelujah. Now ke nganza kwethu, Scripture warns us. uNkulunkulu uyasibonisha bafowethu embhalweni yakhe engcwele. Nkosi yami, God warns us in his scriptures. If you go to the book of Yahuda, now Yahuda ngama Bible ethu is the book of Jude. Hallelujah. It's only one chapter for it, the book of Jude. elesiZulu iBhayibheli lithi incwadi kaMshumayeli wokuqala. Hallelujah. Now uNkulunkulu ke mfowethu by his spirit, ngokomoya wakhe, uyasiwonisha la encwadini kaYahuda, uyasiwonisha la encwadini kaJuda ku verse 4. Uthi God Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ, you the friends of the sanctuary, you the members of God Sanctuary Family Church, and you the visitors, abasivakashelayo even on YouTube, on our site as God Sanctuary Family Church. uNkulunkulu ke uthi asiqaphele nganza kwethu. Inkosi yami, uNkulunkulu mfowethu uthi asiqaphele. uNkulunkulu mfowethu uthi asiqaphele la. He is warning us against unscrupulous men. uNkulunkulu la uyasixwayisa ngezigebengu nezigilamkhuba okwabhalwa ngaze ekuqaleni mfowethu. Inkosi yami, okwabhalwa ngaze ekuqaleni ukuthi ziyogqoka njengathi, zikhulume njengathi, zihambe njengathi, sometimes zifakaze njengathi. Hallelujah. Kanti zisebenzisa ubunjengathi ukungena isinyenyela phakathi kwethu manje. Ujasikade uNkulunkulu ukuthi noma bangakhuluma lezigilamkhuba, noma zingakhuluma njengathi mfowethu, noma ingagqoka njengathi, noma singafakaza njengathi, ayimani, noma zingahlala kanye nathi, kulotshiwe vele ngazo ukuthi uyona mkhuba wazo lo lezigilamkhuba, ukuthi zizenze sathina ngoba zifuna ukungena isinyenyela phakathi kwethu. Bafuna ukungena isinyenyela phakathi kwethu, siyibandla likaNkulunkulu. Abanye mfowethu sagcotshwa kanye nabo.
Kanti hayi babembethe isikhumba semvu. They are wolves. Bayimpisi. Amen. Sagcotshwa kanye nabo. Sagcotshwa kanye nabo sayigijima lendlela kanye nabo kanti hayi man. Vele kunenjongo abanayo njengoba bengena phakathi kwethu isinyenyela secretly so be-infiltrate isystem kaNkulunkulu. Injongo yabo mfowethu iyodwa ngoba vele iphuma kuyisu Sathane. Iyodwa injongo yabo mfowethu ukuthi mebengena la ngaphakathi bafike baphendukezele bawuhlanakazele mfowethu umusa kaNkulunkulu mebeqeda ukwenza lokho nisilele singabazalwane singanakile silibele ba embrace them, giving them the brotherly kiss and the sisterly kiss him. But mebeqeda ukwenza lokho mfowethu mesebe umbathisa umusa kaNkulunkulu bawumbathise ngamanyala abo i-command yakhona ephuma kuyise uSathane. Hallelujah. This is a very deep warning mfowethu. Akukona ukusola lo. Akukona futhi ukuhleba. Akuyona suspicion le. Hallelujah. Akuyona suspicion la siqagela khona sihlawumbekisela. uNkulunkulu yena la ukuthi masebona ukuthi you are no longer mfowethu at the milk phase. Hayi wena man, you are no longer at the milk phase of ukholo lakho, usuqalile ukuba nale ntshisakalo of sinking your teeth yabona on the solids mfowethu of the heaven, the meat stuff of the heaven. Aqale uNkulunkulu ngoba uyawubona manje umlilo nentshisakale kuwena ngoba usuzoqala futhi manje ukhulume nabantu, ufakaze kubantu. Even usebenza ebank mfowethu awuvunyelwe ngisho usebenza ku-insurance awuvunyelwe ukuthi unike i-financial advice to unobani uma ungaka-certify wena, ungakanikwa i-certificate, the FICE certificate. Nalana-ke ekholweni khona la kufika khona uNkulunkulu azokuchecka athi kuwena in Hebrews 12, by this time I expect you ukuthi you've been taken through imfundiso zokuqala zezwi, the first oracles of the word of God, and therefore usudlulile in the land of milk phela, but now you are partaking of the honey, you are partaking of the solids mfowethu, the solids zezwi likaNkulunkulu. And uNkulunkulu ke kufuneke athi certify you fit and proper, akwenza ube fit and proper ngokuthi akunike izambulo ezithile manje eseyizoba ngokuthi wena ube ne sensation sometimes, ukwazi ukusense izinto, ukulibona ibhilidi belakhiwa belakha bene idea yokuthi uma kwenzeka kuba nomlilo kufuneka kube nezinto la ngaphakathi ezizosense umlilo. Umlilo usewufudumala ungakafiki ngisho nakuzona ziqale ziqhume bese ikhipha amanzi zikwazi ukuthi zithi douse the flame, ziwumise umlilo. Sinalezo zinto ke nathi bafowethu uma sesimamukela uKristu njengenkosi nomsindisi sasesiba obedient, sahlonipha, sasubmit mfowethu, sayinikela completely ngokuphelele, sasesisurrender faithfully, sathembeka kubaba uNkulunkulu. Then uNkulunkulu begins to count us faithful. Asibona uNkulunkulu asibone sabantu abathembekile nangabathemba ngevangeli lensindiso leqiniso lakhe. Mase sifaka lezi zinto uNkulunkulu ukhuluma nami nawe namhlanje njengomfundisi. Hallelujah. Ukuthi masewumfundisi ke mfowethu gada ngoba kunezimvu ezingaphansi kwakho, uthi gada ke mfowethu ukuthi phakathi ebandleni kuzovuka abantu abathile mfowethu
unscrupulous man, igilamkhuba nezigebengu ezizophakama la ngaphakathi. Uthi uNkulunkulu noma ingaphakama but yazi wena ukuthi mina Jehova baba usebawothi ngibonile lento because mina I begin with an end in mind. I begin with an end in sight. Ayikho into enzeka ngayazi. Kulotshiwe ngalabantu uma ke wena uyi-student of him the Holy Spirit, uyi-student sakamoya, ubehave njenge-Berean church, abazalwane baseBerea, when you devote with the word of God, uyayithola lento. Ukuthi ayivele kulotshiwe ngalabantu abanye sigcotshwe kanye nabo. Ukuthi kuzofika isikhathi la bezovuka khona, bavukela uNkulunkulu. Hallelujah. Bavukela uNkulunkulu mfowethu, bahlanekezele, baphendule mfowethu umusa kaNkulunkulu, baze bembathise inkazimulo kaNkulunkulu ngamanyala. And bahlakaniphile abazonipha ukuphupha. Ngoba bathi sebekwenzile konke lokhu mase beqala futhi bamphike uKristu Jesu. Lokho ekade sicabanga ukuthi njengoba sihambisana naye nabo siba sisithi uyinkosi nomsindisi kithi bona hayi bekuyichorus bengasuki ngaphakathi kubo. Bebenzela ukuthi bathi blend in with us ukuze basishaye ngopoison. The poison of angst. Basishaye ngopoison onzima mfowethu kaSathane. Hallelujah. Usonishile uNkulunkulu against labantu. Now ke mfowethu ngenxa yokuthi thina siyamsaba uNkulunkulu. Enimbhalo uma simsaba uNkulunkulu, imbhalo when we revere God, when we acknowledge God, simamukela ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi singavumelana futhi singaba nokuvumelana ukuthi kunamaqiniso mfowethu angephikwe futhi angeke aphikiseke nangeke aphikiswe umuntu ngoba awafihlekile ambulelwe kithina sonke. Hallelujah. Kunenhlobo enjalo nje yamaqiniso kanza kwethu. Amaqiniso angadebatewa, amaqiniso engeke ukuphikisana ngawo. Hallelujah. Now, uNkulunkulu ke mfethu mesise encwadini kaJuda chapter 1 ethi ake sihlole uverse 4 ingoba ufuna sibe nalokuvumelana kuleli qiniso lokuthi since the advent of democracy la eSouth Africa and the opening of our borders, immediately nje after mfowethu sathola inkululeko la eSouth Africa, iqiniso lingephiko umuntu leli. Saqala futhi nemngcele yethu yavuleka. Amabandla la eSouth Africa mfowethu aqhibuka all over the show njengamakhowe. Hallelujah. Amabandla mfowethu aqhibuka, they are mushrooming all over the show njengamakhowe, ayaqhibuka. Uvuka kunebandla la kusasa, uvuke kunebandla la kusasa. Hallelujah. Amanye lamabandla abantu abawa-overseeayo abanazo ngisho incwadi eziphelele zokuthi babe la ngaphakathi kwicountry. Kodwa babhizi mfowethu, barana amabandla. Baphethe imali esingazi ukuthi bayithathephi ngenxa yokuthi kuiza ukungena emngceleni yethu. Nanokuthi abanye bamaphoyisa ethi alambile emngceleni. So kuiza ukulifumbathisa livuma ungene. Baphethe leyo nhlobo ke yemali, babhuka indawo mfowethu esasiyilwela kwezabelungu kuphela. Bawuphethe uWest Street, bawuphethe uSmith Street, bawuphethe uCommercial, bawuphethe uVictoria Embankment, bayiphethe iPoint area, bayiphethe iAddington area, bayiphethe iNorth Beach area. Baphethe yonke into man. Hallelujah. Zonke lezi ndawo
esasithi mesiyibuka siyiclassify as areas defined by apartheid as no-go areas salwa sitheme ivuleka kwangangena thina bangena abanye esaprofeti Zulu bafowethu ibandla likhona libhekile lilela ubuthongo sathi isiZulu isamba nesiyawumba umgodi kodwa singawulali nina ama-Afrika mnyama eSouth Africa niyafana nezambane look ningcwabile Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday naphuma kwi-country nayolwa nilela izwe lenu nekusasa labantwana benu abanye benziwa ngikhuluma bakuma-wheelchair abanye baqhunyelwa ama-letter bomba baboni abanye bagambulwa imilenze bagambulwa ney'ngalo abanye ngisho isikole bagcina kusona emaklasini aphansi ngenxa yokuthi isimo sempilo sasinqaba ukuthi baqhubeke nempilo baphuma bayotraina mfowethu balwa balela le country kwaba nama-reconnaissance missions o-operation Vula nabo bonke singakusho kodwa sithe sesumbile lo mgodi sangawulala and leyo nto idinga ibandla livuke mese ibandla li-understanda umbuso a kingdom from uhlangothi likaNkulunkulu lelo uNkulunkulu abanga ukuthi kungabi nempi eSouth Africa mesinika inkululeko ngoba ithe inkululeko mifika ibandla salibuyisela eceleni kanti ibandla belithandaza ubusuku nemini likhuluma noNkulunkulu libubula singcwaba abantu Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday sathi safunda ukungcwaba abantu siqimbile singaqokile topless. Hallelujah. All you need ukuze ube nebandla mfowethu sound system ne-internet ukuze ukwazi ukugooglisha wenze intshumayelo. That's all you need today. Udinga isound engasuki phansi bese udinga uba ne-internet ube ne-data ukuze ukwazi ukungena ko-Google uqale ube yi-Google practitioner type of a pastor uzusukume usitshele into esingazi ukuthi izosisiza ngani ukuthi igama elithi amen li-appear ka-200 eBhayibhelini igama elithi Jehova li-appearisha ka-4 usizaphi thina lokho sizigainani ngokwazi lokho kumkhulisaphi kumnciphisaphi uNkulunkulu ukuthi igama elithi uNkulunkulu li-appearisha ka-3 noma ka-4 but this tells you ukuthi i-environment mfowethu ye-formation yebandla isiwuthela wayeka. It's a laissez-faire type of an environment. You do as you wish. Wenze intando yakho wenze lokho okufuna ukwena ngesikhathi esifuna ayikho regulation akho mthetho. There is not even a peer review type of a Christian institution or body that would make our church leaders ukuthi abe accountable. Ngifutha ngedumo, ngifida inyongo. Mengibizele entabeni ngithi namhlanje usuku le rapture, dayisa imoto, imali uyifake kimina. Dayisa umuzi, imali uyifake kumina. And then ngidisappear imali zakho nayo yonke. There's no accountability. Hallelujah. Akekho umuntu ozoboshelwa ogoqweni ukuthi asho ukuthi kwenzeke kanjani lokho kwenzekeleni, ukwenziswe yini, bufunani. Yini obufuna ukuyizuza kubantu? Uphatha abantu ngodaka emehlweni. Isikhathi ke futhi esiphila kusona. uNkulunkulu uyasikhumbuza lapha kukaSho uYahuda mfowethu. uYahuda uverse 4. Kulotshiwe vele ngalezimo nangalabantu. Hallelujah.
ukuthi mfowethu bazongena kwi-system kaNkulunkulu bayi-infiltrate secretly so. Yabo bangena isinyenyelo. Mebefika la ngaphakathi baqale ngomusa kaNkulunkulu bakushaye ngawo bakwenza amadola akho abe weak. Udayisa umuzi ubanike imoto wenze yonke into. Number 2 bese bethatha inkazimulo kaNkulunkulu bayimbathisa amanyala bayibize ngamagama athile ezibona sebe assistant God or God major or God major or major God. Ngenxa yokulutheka kokufiphala kwengqondo yakho ngoba wena you don't devote with the word of God. Ku easy vele ukukiriba nje umuntu akushaye ngesikhe. Kholelwe yonke into. Woza la sanctuary man. Uzothatha ideliverance yakho. uNkulunkulu avuselele ubuhlakani kuwe. Woza man, woza kuyonakala sikhona. Asizene sanctuary bafowethu in the bigger body of Christ. Bakhona nabanye abanikwa wabo ama-assignment angibazi bawoba ngazi sanctuary la ngibekwe khona. La sikhuluma khona whether we philosopher, we academic, uyini sikhuluma nawe ugobela sikhuluma nawe la ngqo. You are a spiritist guru or whatever you call yourself. Uza la uNkulunkulu sithumile ukuthi sikwambulele mfowethu thina sikwambulele ingcebo sikwambulele futhi inkazimulo yokujula nokujiya kwevangeli mfowethu lensindiso neqiniso omfihlakalweni uKristu Jesu ophila kuwe noyithemba lenkazimulo yakho nami. Woza la church mfowethu is a custodian yosiko labantu. Yabona uma abantu belahlekelwe usiko isonto kumele liphakame lithi kwenze njani nalahlekelwe ubunina nizalwa ngobani nina ningobani isonto kumele liphakame. Umintsha yethi idlala idakamizwa notshwala kufuneka isonto liphakame lithi nithathaphi lento ubani abafika nalezi zinto. Imuphi lo mthetho osugunyaza lezi zinto ukuthi zibe free 100% emhlabeni ezweni sakhiwe. Ibandla efuneka liphakame. Uyobhiza uplana ukuthi imizwa wena umuntu wesilisa uthi imizwa yomuntu wesimama unayo unemizwa yamanye amadoda. Umuntu wesimama uthi imizwa yabantu besimama yomuntu wesilisa unayo unemizwa yabanye abantu besimama. Abanye benu abafuni umuntu wesilisa abafuni umuntu wesimame bafuna izilwane izinja. Isonto the church of God kumele liphakame ngoba liphathisiwe umbuso. Inhlangano eziningi eseyibizwa ngeinhlangano zepolitiki namhlanje ayiqalanga nje egangeni siqalela ngaphakathi endlini kaNkulunkulu. Hawu iqiniso ke leli mfowethu elingephiko umuntu elibonwa ngisho impumputhu uqobo manje. Ngeke size siphikisane mina nawe ukuthi yazi ibandla selivele laphenduka nje umume wabaphansi. Kudliwa imali zabafelokazi, kudliwa imali zeqolo, kudliwa imali zeingane, kuyarojwana nje ama-conmen and con artists kugcwele la. Kuyanokhwana nje left right and center. Kuyanokhwana. Kuyaziwa ukuthi abantu bayayithanda ifame, bayayithanda nepulpit. Hallelujah. Ibandla seliphenduka umume wabaphansi and kulotshiwe ukuthi thina esesimamukela uKristu njengenkosi nomsindisi sase uNkulunkulu esibiza ngabakhe the elect of God. Uma singene endaweni enjenganalezo kufanele sikhiphe inkalvasi yezwi man. Kufanele sikhiphe inkalvasi yezwi the double-edged sword of the Spirit of the Lord sishaye ngayo. Bashaya abantu mfowethu ngeqiniso nezimo sishaye ngeqiniso baphenduka abantu babona uwrong babo. Hallelujah. We need to cry out loud. We need to raise our voice like a shofar.
Siphakamise amazwi ethu mfowethu njengeshofa. Hallelujah. And tell each other as the Yasharel of God. Iphambuko neiphambeko zethu. Sikafihlelana ngenxa yobungane. Hallelujah. Akekho ngaboni namuhla. There was a time la izwe laliza khona ebandleni lizozethula phambi kwaNkulunkulu lixolise bese lishintsha indlela zalo. Namhlanje ibandla ilona eligijimayo, not running away from the world, from ukuheka kwezwe, from ilingo zezwe. No, ibandla lanamuhla, isonto lanamuhla alisayibalekeli lezo zinto zezwe. Instead seligijima liye kuzona lezi zinto zezwe, and ibandla is doing its best. Ibandla lenza konke okusemandleni alo to be like the world as it possibly can. Ngawo wonke amandla ibandla elinawo lifuna ukufana nezo. Beqamba amanga lezigila mkhuba lezigebengu inkunzi malanga. Beqamba amanga bethi hayi sikwenza lokho ukuthi sigijime siye towards the world ingoba sifuna ukuheha intsha. Hayi sigijima nje siyezweni ngoba sifuna ukuheha mfowethu the unbelievers, abantu abangakholwa. Masukubuka uhlelo ubheka uyi-audita lento abayenzayo, uyathola ukuthi in the process they get swallowed up by izwe. Mesubuka lento eyenzakalayo ke emabandleni today. Hallelujah. Akudingi nokuthi ngize ngichaze, but uyabona nawe kwenzakalani. Uyabona nawe kwenzakalani. Zonke lezi zinto ebezenziwa lapha ngaphandle izona esizenza la, futhi sizenza sidlula lapha bebezenza ezweni. Akusekho mahluko. Hallelujah. Akusekho mahluko phakathi kwezwe nebandla. Abantu abasahloniphi ibandla, abasahloniphi umuntu womzalwane. Vele sibhema nawe mose, siphuza nawe, sithakatha nawe, sirufa nawe, sirobha abantu nawe. It's just that wena ubarobha ngoJesu uvela uphatha igama likaNkulunkulu babe weak emadolweni, thina sibakhomba ngesibhamu noma ngeroja. Hallelujah. Ila sihlukene khona. Wena uyiqile elikhulu elomphathiswa, thina ke mfowethu uyasibona sonjandini sinje. So there's no difference. And leyo nto ikhanyela noma ubani. Yahuda verse 4. Kadani God Sanctuary Family Church. Kunabantu abadla ngaphakathi nabasazofika nabafikile already asebe infiltrate isystem kaNkulunkulu okwalotshwa ngabo kudala. Abazodila nje nomusa kaNkulunkulu bawuhlanekezele bawuphendukezele baconfuse abantu baze babhathise inkazimulo kaNkulunkulu ngamanyala. Hallelujah. uNkulunkulu umoya lapha encwadini yabaseRoma chapter 7 uqala lapha ko verse 14 uyezansi mhlawumbe uzufike ko 20. uNkulunkulu uthi idilemma njengamanje ekhona ebandleni likaNkulunkulu kulotshiwe futhi ngayo. Hallelujah. Kunabantu mfowethu indlela ibandla eselibenzela baphila ngaye emafutheni bedlala ngabantu akuseyizi mfowethu ukuphuma. Hallelujah. Akuseyizi ukuphuma. Athi umuntu noma ngazi ukuthi kupho okuhle kumele ngikwenze but angisakwazi ukwenza okuhle. Sengiyibona ngenza lokho wrong ngoba lokho wrong ikona okungiphilisayo. Angisakuthemba okuhle ukuthi kungashesha njengalokho wrong. Angifuni ukuyifunda mfowethu, ngifuna uyifundele wena uwedwa ekhaya, ubuka idilemma,
ubuke ukudideka, ubuke ukudideka mfowethu okukhona ngaphakathi endlini yesonto. Kodwa kulotshiwe kithina who are students of him the Holy Spirit ukuthi into enjenganalezi bezenzeka sazi. Abanye sagcotshwa nabo. Abasenanembeza. Abananembeza. Udla imali yeqolo. Ananembeza. Lutho. Udla imali zabafelokazi. Udla imali zeyintandane. Unembeza ukho. Kulotshiwe ngalaba sagcotshwa kanye nabo. Kunesizathu uNkulunkulu waye ethi asikhulume lento. Hallelujah. Ngaphambi kokuba mfowethu sisivezele sizathu uNkulunkulu anaso ukuthi athake sihlehle kancane ke siyobheka uYahuda mfowethu sibuka uverse 4 bese siyihlola thina sinuka amakwabo. uNkulunkulu mesigayida njenge-sanctuary esibizele egunjini eliphezulu ukuthi siyofunda sifundiseke. Uthe ngithatha uNkulunkulu mfowethu ethi take me through Yahuda. Then I started having concerns. Ngaqala nganemisiko neyinsiko. Ngani? Ngaqala ngaba novalo. Ngani mina engupastor kinina, engumfundisi kinina. Mengibuka abafowethu. Mengibuka ngenza kwethu ama struggles. Ingqinamba, ama challenges enibhekana nawo daily njengentsha and as professionals and as employed people. Inhliziyo yami yathinteka kakhulu. Hallelujah. Ngathinteka ngenza kwethu. Ngoba manje lama struggles lawa ahamba side by side now. As you walk, as you journey with God in your Christian life, akhona nawo lama challenges. Ingane zethu imisebenzi ayikho. Uma mathuba emisebenzi eqhamuka, kunomgodoyi ebastard ophethe ihluthulelo zokuqasha. Uyagula futhi lo mgodoyi unengculaza nazo zonke inhlobo zezifo. Kodwa ubhizi uthi ukuze izingane zethu zikwazi ukuyosebenza kufuneka lale nazo sivule imlenze. Umgodoyi bastard, a real bastard. To you who are a professional, your promotion is due and owing. Kodwa there is this bastard, umgodoyi, inja. Engezwa mshini ngawe. Hallelujah. Ekufuna phansi. Imile. Phambi kwelento, phambi kwepromotion yakho as a professional person. Ufuna ukhokhe. Umnika imali. Ufuna ukhokha umnika imali, umnika envelope, umbribe. Kunzima manje. Kunzima. Wena employee uyasebenza. But i-performance yakho kunomuntu omelene naye. Even kwakuvuka ekuseni sekunzima ukuthi uvuke emsebenzini. Sekufana nokuthi esihogweni. These are challenges mfowethu. And we remember when I had a sanctuary, we remember in the bigger body of Christ. Hallelujah. Uthandaza uNkulunkulu ophilayo.
enothi pastor ngiyamazi mina uMaduma, ngiyamazi uMabhura, ngiyamazi uGabadiya, uyi-school dropout, uwa-dropout asese-HP, higher primary. Bathi imoto ahamba ngayo, usenomuzi ngisho kwisabhabhu, uphila ngemali yobugebengu, and it looks like uNkulunkulu uyamsupport ngoba kafi bonke abanye bayafa. Namsengize ngalingeka ke manje ukuthi engathi lo uNkulunkulu wami uyashesha ukuzwa kodwa uyaphuza ukuphendula. Ake ngiphume nami ngiyobheka uNkulunkulu boMabhura, uNkulunkulu boGabadiya, uNkulunkulu bomjekejeke. Ziyafika mfowethu lezo zinto. And that is where my concern is. Ukuthi there are those abazophakamala ngaphakathi ebandleni bese bekudayisela lento yokuphila. Bathi ithatha lento iyaphilisa. Hallelujah. Ungakhulumanga noNkulunkulu. Ungakhulumanga nezidalo zezulu. Hallelujah. Ikhonseni enginayo ngawe nganyami, ikhonseni enginayo ngawe mfowethu nawe dadewethu, nawe baba, is the type of religious programs inhlobo zama programs einkolo owabukela ku TV nowalandela ku social media, othenga ama DVDs awo nezincwadi zakhona. Ngiworried ngawo. Hallelujah. Engathi before uyibuke zonke lezi zinto ungaqala uze nazo la ebandleni sihlole ukuthi zibhalwe obani, yini elotshiwe ngabo embhalweni engcwele kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngiworried, I'm concerned about ubungane obenzayo nabantu, whether emsebenzini, esikolweni, noma ikuphi la uphila khona. Ngiworried about imfundiso zamabandla abaphuma kuwo, which they are interesting you in, abakudayisela zona ngenxa ukubona ziyabachaza. Uthi uthi yazi ngiyakuzwa ukuthi uthini, but my spirit yanqaba, but hayi bonke amabandla ayayenza lento. Emenzi wababandla mfowethu ukusho ukuthi uNkulunkulu uyayamukela, and uma uNkulunkulu uyamukela ukusho ukuthi lento esenzayo is holy. Ngiworried about lezo ikhathi la uvaleleka khona usarandwe inhlobo yabantu abazokudayisela inhlobo ezithile zokholo, bakwenze bathi interest you, bakuvula iappetite yezinto ebandleni okule sanctuary engenziwa nezi forbidden according to the will of God. Hallelujah. Mase bethi hayi man, everybody's doing this, wonke umuntu uyayenza lento. It's holy. uNkulunkulu uyamukela, uyayithanda futhi. Yiwo yenziwa yiwo wonke amabandla. Those are my concerns. Ayibona lento. Kodwa-ke ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi noma nginovalo ngawe, angikalahli ithawula mfowethu ngempilo yakho ekukholweni ekuhambeni noKristu Jesu. Ngiseneyifiso nami enginazo ngawo engezambulelo uNkulunkulu ngempilo yakho nangempilo yami. Hallelujah. Ngisenezambulo mfowethu. uNkulunkulu angiphezela ngempilo yakho, okuyifiso engifisayo njengopastor wakho ukuthi zifezeke empilweni yakho. Hallelujah. And
my desire, ifiso, injongo enginayo nami ngempilo yakho in line ehambisana nenjongo uNkulunkulu anayo ngawe is that you fear the Lord. Mesaba mfowethu uNkulunkulu. Proverbs 9 verse 10. Izaga chapter 9 verse 10. Mesabe mfowethu uNkulunkulu. Ngoba ekumesabeni kwakho uNkulunkulu yilapho ubuhlakani bakheka khona kuwe, ubuhlakani bukaNkulunkulu nangoNkulunkulu. Ubuhlakani bakho manje bu-operator outside of philosophy, but bu-operator kumnini wobuhlakani, uNkulunkulu. Yiba nolwazi nokuqonda ngobungcwele bukaBaba uNkulunkulu, ngoba ekwazini nokuqonda okuphelele ngobungcwele bukaBaba uNkulunkulu, your understanding is established. Ukuqonda kwakho, ukwambuleleka kwakho ilapho kwakheleka khona. Yabona kwakheleka khona. Uzuthi hey mina mfowethu I will stand by the word of God. Ngizoma ezwini likaBaba uNkulunkulu. Ngoba ngiyazi ukuthi ngime ezwini likaBaba uNkulunkulu, uNkulunkulu uzongireward. Yes, I will mount high with wings like eagles. So phakama mfowethu ngize njengokhozi. Hallelujah. Ngizogijima ngingakhathali. Ngizolishumayela leli vangeli door to door, ngaquleki. Qulekiswa ama challenges engihlangabezana nawo. Ifiso mfowethu, my desires enginawo ngawe nangempilo yakho according to injongo uNkulunkulu anayo ngempilo yakho. Ukuthi uNkulunkulu akusize mfowethu akwembulele ubuhlakani bokuthi ukwazi ukuhlukanisa phakathi kobungcwele nobubi. Ukwazi ukuhlukanisa phakathi kokuhle nobusathane. Leviticus 10:10. Isifiso sami leso. Ukuze ungabi nje undingasithembeni usimuka undingasithembeni simuka nandwendwe. Funda ukuhlukanisa. Azathi uSolomon lapha ku-Ecclesiastes chapter 12 uyiqala lapha verse 13 wehle nayo uziye lapha ko-14. Athi uSolomon even usukubone konke wakuzwa konke, isifiso sami ngawe ukuthi kunesinqumo kunesiphetho okumele ukuthi siphile kuwe nasempilweni yakho njalo. Ngisho sebekukhulume konke bakukhombisa konke ukuthi kepha mina nendlu yami ngizomkhonza uJehova. Hallelujah. Why lesi sikhulumo ufune sikubuse? Why lesi sikhulumo ufune siphile kuwo? Why lesi siphetho kufanele sibe yi-lifestyle kuwena? Ingoba wena unolwazi oluphelele lokuthi uNkulunkulu mfowethu uzohlulela yonke imisebenzi, whether emihle noma eyokubi. Uzohlulela uNkulunkulu zonke imfihlo, whether ezinhle noma ezimbi, ngosuku lokwahlulela. Akukho okuyo escape ukwahlulela nomlilo kaBaba uNkulunkulu. Konke kuyodlula. Ulwazi onalo-ke lolo nesifiso enginaso sokuthi ayiphile lezi zinto kuwena. Ngisho ungazi ukuthi uzophendula uthini, kodwa nje uNkulunkulu uma enza ispirithi sakho singayamukeli into ethile, don't question it, but stand your ground. Mese unquma uphethe. Unqume mfowethu uphethe ukuthi fear God.
Esaba uNkulunkulu. Mina nendlu yami zohlala endlini kaBaba uNkulunkulu. Ngoba ngiyazi manje ukuthi ayikho into eyodlula esifeni lomlilo kaBaba uNkulunkulu. Yonke imisebenzi emihle emibi, onke ama-secret amahle amabi azodlula kwi-judgment kaNkulunkulu, azokwahlulela. Yabona le nhlobo mfowethu yemfundiso uNkulunkulu asambulele zona ukuthi sizambule kuwe, make them known to you. Ziyacacisela kahle ukuthi uyazi kahle kahle ukusho ukuthi isonto ayiyona indawo ye-entertainment. Yabona? Isonto mfowethu akuyona indawo ye-entertainment la si-entertainer khona ama-unbelievers, izoni. Isonto akuyona indawo ye-comedy la siyela khona ukuyojoka. Kodwa isonto, ibandla, is about uKristu Jesu, the head, oyikhanda lebandla likaNkulunkulu, nenkosi yombuso kaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Asizele lana mfowethu ukuzojabulisa aboni bafile good. No. Thina mfowethu sizele lana ukuzokhuluma nokona okukumoni njengoba kwakhulunywa nokona okwakukimi ngiwumoni. Washawa ngomlilo wevangeli lensindiso neqiniso. Kwaphuma ukona kimina, kwaphuma namasaka abo. Lashintsha igama lami from umoni to umzalwane. Ngoba kwaqoqa ukona kimi. And there's only one name given under the heavens, linye igama esinikwe lona ngaphansi kwezulu nangaphansi kwemthunzi welanga, okungalo thina mfowethu siyasindiswa as humanity. Kuphuma ukona, kuphume negama esengibizwa ngalo lokuthi ngumoni, igama uKristu Jesu. Uphenduka isidalwa esisha bese ngiwalka in the newness of life, ebusheni bempilo yami entsha kuKristu Jesu. Na umbuzo ke mfowethu kumele siwuphendule now that sesendlalele ukuthi kungani uNkulunkulu efuna sikhulume kabanzi ngesimo nama dynamics empilo la aseze asiphendula thina izambane ezimbi imgodi singayilayo, aseze aphendula ibandla likaNkulunkulu labo umume wabaphansi. La khona ibandla likaNkulunkulu seliyi-license fair, a do as you wish space. Hey madoda, la sekuvuke khona imgulukudu yegebengu nezoni, inkalakatha esagcotshwa kanye nazo seyiphendukile manje, seyihlangekezela ziwuphendule umusa kaNkulunkulu, zize sigqokisa inkazimulo kaNkulunkulu ngamanyana. Kungani uNkulunkulu efuna siyihlole lento? Yini lafuna ukuyilungisa kithi? Uthini uNkulunkulu kuwena ngami, mina ngupastor wakho? Yini lofuna ukuyibhekelele kimi ukuze ukuthi ngifanelekile ukuthi ngingaba upastor kuwena? Konke afuna ukuyiveza uNkulunkulu, konke afuna ukuyiveza uNkulunkulu ukuze wenze isinqumo wena njengoba ungaphansi kwaleli bandla, the sanctuary, God's Sanctuary Family Church. Ukuthi bengicabanga ukuthi ngisendaweni right kanti cha, uNkulunkulu nangemembula izinqu uthwala namuhla ethi akayona le nhlobo yomfundisi ayidingayo yena njengobaba uNkulunkulu. Akazazi idingo lo pastor Thwala edinga uNkulunkulu kuyena njengopastor, njengomfundisi. Hallelujah. uNkulunkulu ufuna ukukuvezela ke mfowethu namhlanje
Kodwa ngiyacabanga ukuthi for purposes of time awubambe kahle mfowethu lesi singeniso uNkulunkulu asiphe zona ukukwambulela wena ngohlobo lomfundisi ekumele umfundisi abe yilo according to uNkulunkulu. Hallelujah. Yes. Umbuzo ukuthi yini ekumele ngiyibheke kumfundisi wami ukuze ngimbone ukuthi ufanelekile ukuthi abe umfundisi kimi. Yini uNkulunkulu ayibhekile kimi nawe ezabefundisi ebanga ukuthi uNkulunkulu asibone ukuthi sifanelekile noma engasenza ukuthi sifaneleke ukuthi uNkulunkulu angasibiza ngabafundisi. This is an invite mfowethu for you and I ukuthi uphinde usivakashele futhi siphinde sihlangane ngesikhathi esizayo la sizokwambula khona ke manje deep sambulelane deep against the background esesiyibekile ukuthi siyiluzephi thina njengebandla, siyiluzephi thina as church leaders. Siwulahlepha umyalelo kaNkulunkulu loba ukuthi izinto zibe kokayi nawo zibe kokayi. Siuyekelele kanjani umbuso uNkulunkulu asiphe wona ukuthi siwuphathe njengebandla sase sewunika igebengu kwipolitiki? Sikwenze kanjani lo? Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhulumile nawe ngoYahuda mfowethu. Ukhulumile nawe ngoYahuda. Ukuthi all the time ngolimi laselokishini kufanele sihlale si-mark time. We must be wise. Wisdom must be our portion. Ngoba ubuhlakani bethu bulele lapho. Kungenzeka-ke mfowethu wena already umfundisi. Now sa aspire to be a pastor or umfundisi to be. Hallelujah. uNkulunkulu uyasibiza ke mina nawe mfowethu sikuzele kwinjini eliphezulu ukuthi siyohlambuluka. Sifike sizendlale kuye. Ukuthi bese siphumile endleleni Lord. Sesihamba ngokwendlela nokwentando yethu. Siqome eyethu indlela. Sayishiye yakhe indlela esisekhaya ezulwini. Siyabuya ke namhlanje. Siyabuya namhlanje Jehova. Nqaba ngathi ukuthi uSathana siravaze. Nqaba ngathi ukuthi uSathana aginge ethambo lethu. Nqaba ngathi ukuthi nathi size sigcine sibalwa negila mkhuba, sibalwa nezigebengu, inkalakatha. Inkalakatha esehlanekeze Jehova umbuso wakho, umusa wakho sathi zaphinde zambathisa inkazimulo yakho ngamanyala. Nqaba ngathi asifuni ukuba leyo. Asifuni ukuba le nto yabazalwane. Lapha ku Romans chapter 7 verse 14. Abazogcina bekuyidilema yokuthi sengize ngazuza ngathesta amafutha enkohlakalo akusaphumeki enkohlakaleni. Mase beyaqala bethi uyathi ngiyazi mina ngezomthetho wakwamoya kodwa there is something about me akuphumeki enyameni. Yazi sengibenefithe kakhulu ngaze ngadayiseleke esonweni. I've sold my soul to Satan. Ngoba ngiyazi ukuthi even kwalento engiyenzayo I don't know ukuthi ngiyenzelani. Angi-understand ukuthi ngiyenzelani. Why? For ngiyazi ukuthi lento engiyenzayo akuyona lekumele ngabe ngiyayenza. Ngoba ifanele ngenze lokho engikwazi ungabe ngiyakwenza. Lokho kusho ukuthi ngiyavumelana nemithetho yakwamoya ukuthi kuhle.
Kodwa akusemina manje sengidayisile impilo yami ngayidayisela uSathane. I've sold my soul to the devil. Angisayiphileli mina. Oh Nkosi yami. Akusemina, it's no longer me owenzayo. Sekuyigciwane eliphila kimi likamoya kaSathane. Enigciwane ke mfowethu likamoya waSathane ubizwa ngesono. The transgression of the law of the Spirit of God. The very law that veils you and I from the laws of sin and death. Hey wena man. Lesigciwane selibizwa ngesono. Labo ke abathe ufunda kancane bazothi I am indwelled by sin. Idemonizo mayike le. I am indwelled by sin. Sono sengumhlabathi omuhle kabi kusona. Ngoba ngiyazi ukuthi kimina ayisekho nje into enhle. Angisenanembeza, angisenazwelo. Imali zabafelokazi sengiphila ngazo. Sekuyizona engenza ngazo ibhizinisi. Nemali zogogo, nemali zeqolo. Akuphumi lutho la kwesami isandla. I don't give back. Awu, angazi namkwenze njani. Idynamic ngikuyona le kodwa ngifake mina. Yebo. Ayikho nje into enhle mfowethu esiphila kimi. Noma isekhona inhliziyo yokwazi kufanele ngenzeni but hayi ayisenzeki into enhle kimi. Ngoba into enhle kumele ngabe ngiyayenza I don't do. But ivele kuvuka ubunja, kuvuka uba umgodoyi, kuvuka uba ipastela. Kimi. Simoyo ngisona leso ngani? Ngenxa yesono esiphila kimi nesengiphila kuzo. Asihlanganeke mfowethu next week bese sambulelana and make known to you ukuthi yini uNkulunkulu ayibhekelele kuwe njengomfundisi. Yini ekumele uyibhekelele kimi wena njengomzalwane engumfundisi kuye. Stay sealed always in the Holy Spirit of promise. Spin this tongue again. We love you with the love of Christ Jesus. Amen.